ingoma since yaqala ngaba ingxenye. Ngizofisa nje ukudalula izinto ezimbalwa. Sicela ukuthatha ithuba singabantu besifazane sibonga ukuthi ingoma lokhu yaqala imbokodo ikhona futhi ibonakala iyimisela kakhulu. Njengoba sazi ukuthi kunabafowethu abashuthayo umbukiso uzohamba, ngicela ukuthatha ithuba ngibonge komasipala bonke abathe bangenelela basixhasa ngamabhasi. Sibonile-ke bawakhipha amabhasi bexhasa amagoso, siyacela bengapheli amandla. Siyakhuleka futhi nakomasipala bebengakangeneleli ukuthi siyacela nisilekelele ngezinto zokuthutha ngoba khona amagoso ngempela aney'nkabi eziza ko-100 uthole ukuthi ayafisa ukuza nazo zonke la. Kodwa lokho okukhulu okwenziwa umasipala ukuthi ukhiphe amabhasi ikhona engithanda ukucela siphinde sikubonge sikubonile bekwenza. Bese ngiphinde ngizogqugqumezela indaba yengoma. Uma sikhuluma ngengoma sikhuluma ngento yawo wonke umuntu omnyama wakithi noma uthanda izinto zesiZulu. Akusiyo-ke ingoma ekagwazela, akusiyo steering committee, akusiyo amagoso eyisizwe sonke. Sifisa ukubonga komama ngokuvumela iy'ngane. Kuney'ngane zesikole la, abafundi, amantombazane nabafana. Siphinde sibonge nakobhuti ukuthi nathi bazivumele, thina-ke sisacela emakhaya siyithathele iy'nqumo. Siphinde sibonge nasey'ngodosini, angazi noma bayacela nabakhwenyana bethu ngoba sihlala nabo kuze kuse. Kodwa nje sifuna ukubonga bonke abantu abathe bathemba ingoma kazwelonke badedela iy'ngane. Siye sibone ngisho iy'ngane ey'vunule laphaya. Siyacela ukuthi engomeni engabikho amagama amabi azokwenza abazali benqabele iy'ngane, kodwa ibo yinto esizoyihlonipha njengoba siyihlonipha. Ngiyabonga kakhulu.